umuntu babethi babethela nje umuntu and lo ababembethela kwakuyinkosi yamakhosi ukuphila kwabantu bonke kukuyena and bona bamthatha bamphanyeka esiphambanweni bambethela and njengoba bembethela nje Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu. Sibonge kakhulu ngiphinde ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Lana masihlangene sihlangana ngendaba ezimnandi kuphela, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye la siyakhana, siyakhuthazana, siyavuselelana ngezwi nangobufakazi nangakho konke nje okwenza ukuthi umuntu abuyisane noNkulunkulu, umuntu azane noNkulunkulu kangcono than before. Siqhubeka ke la endabeni engikuyona la ekhuluma ngomoya ongcwele. Siqhubeka nje kulo ndawo leyo, akukho lapho engisasekhona kwamanje. Sikhuluma nje ngokuthi umoya ongcwele siyamdinga kakhulu futhi. Simdinga kakhulu futhi kunakuqala. Mhlawumbe besimdinga before, manje ngathi manje simdinga kakhulu kunakuqala. But ake singene nje ezwini. Yilona izwi elizokhuluma kahle nathi. Siqale nje ngayo le ndaba le Izenzo chapter 1 verse 8 la khona ifundeka kanje ithi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Lisho njalo ngiyazi liyaqhubeka but kwamanje nje sophelela la ekuthenini kodwa nakwamngeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele esefikile kunina. Wayekhuluma la nabafundi bakhe ayebathole vele benza nje umsebenzi wokudoba fish. Kwaku businessmen laba bantu okukhomba khona ukuthi bebenawo amandla ngokwabo abebekade benawo. Uyabathola ke uyababiza abanye bebe ama tax collectors but wabadoba wakhanda na ama disciples akhe uthe uma ngabe sewakhandile sewahlanganisile ndawonye useyabazisa ke manje ukuthi kodwa nihlale la eJerusalem nize asuki la until nize ngcwaliswe ngomoya oyingcwele. Uthi mawusufikile nokwamkeliswa amandla uma ngabe umoya oyingcwele sefikile phezulu kwenu. And le message ayengapheleli kubafundi bakaJesu Kristu kuphela. That's why nathi siyayifunda namhlanje. Ingoba nakithi sa-applya. Nathi sinawa wethu amandla eswasebenzisayo ngendlela zethu natural, sinawa amandla ethu. But manje uthi uNkulunkulu kodwa sonikezwa amandla. Shuthi khona amandla amasha esizowathola uma ngabe umoya oyingcwele sefikile phezulu kwethu. Okusobala ukuthi angeke uzukwazi ukusebenzela umbuso kaNkulunkulu ngaphandle kwalamandla amasha noma ngaphandle kwalamandla eza ngomoya ongcwele. Singazama ngawethu amandla nje sizame but ngawethu amandla sokhathala endleleni ngoba indlela endlela ithi inde injalo inzima inazo zonke izinto. Yingakho iBhayibheli lamba likhulume ngama persecutions. Le ndlela inama persecutions endleleni. Khona bayobulawa, usho njalo uJesu, khona bayobulawa, khona bayoshaywa, khona bayothukwa, but nje ama persecutions maningi. And manje ukuzukwazi ukuthi futhi kuze kube sekugcineni nakhona hayi uthola ukuthi kanti usume emangeni, but ume eqinisweni kuze kube sekugcineni udinga amandla kamoya oyingcwele. Abantu abaningi ke bayilahle lapho, bamile kodwa manje abasamanga ngamandla kamoya ongcwele ngani abamfunanga umoya ongcwele, bame ngamandla abo. And njengoba beme ngamandla abo bame emangeni abasamanga eqinisweni. And manje ukuzukwazi ukuthi futhi uphinde eqinisweni udinga amandla kamoya ongcwele. Njengoba ekhuluma nje uJesu uthi nakwamkeliswa amandla uma ngabe umoya ongcwele esefikile kunina. Lamandla azokwenza ukuthi ulumele iqiniso noma sekunzima, ulumele iqiniso noma kubhlungu, ulumele iqiniso impela noma sekuthiwa uyabulawa uyashawa noma ungena ejele, ulumele iqiniso. Uyosizwa yini? Amandla kamoya oyingcwele. Siyamdinga umoya ongcwele ngendlela esimangaliso futhi kulezi ikhathi lezi zokugcina la khona ngempela zonke izinto siyayibona zenzeka
okwaprofethwa ngazo ukuthi ngeinsuku zokugcina kuyoba kanje, uthando luyoncipha ebantwini, abantu bayothengiselana, ubrother thengise ngomunye ubrother. Konke nje siyakubona nje kuyenzeka manje ukuze ukwazi ukuthi ume kulesi sikhathi esibi kangaka esingenalo uthando. Awulithola uthando ngisho usuphakathi endlini yesonto la khona obulindele khona ukuthi uzothola abazalwane abanothando, uthi afika ngaphakathi uthole kuyabanda lokhu uthando. Yini ukusiza lapho ukuze ukwazi ukuthi ume amandla ozowathola uma ngabe umoya oyingcwele esefikile kuwena. But ake siqhubekeke nale ndaba le. Siye lapha ya kuJohn ku chapter 14 verse 26. La khona kimi ifundeka kanje ithi, but the helper, the Holy Spirit, ngiyakhuluma ke last ngomsizi omoya ongcwele, ngakhuluma ngecomforter engumoya ongcwele, ngakhuluma ngaye eyikhansela ezimpilweni zethu. Namhlanje ke sithi nje uqhubeka sephambili. Ithi, but the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. Umoya ongcwele ubaba yokumthumela egameni lika Jesu Kristu. Ithi, he will teach you all things. Namhlanje songena nje endabeni yokuthi he will teach us. He will teach you all things. Unguteacher. Ke sikhulume ngaye nje umoya ongcwele ewuteacher, and bring to your remembrance all things that are said to you. Aphinda sikhumbuze konke lokhu inkosi uJesu akukhuluma kuthina. But ake singene la kule ndaba le ethi he will teach you all things. Uyokusifundisa zonke izinto. Uyaphenduka umoya ongcwele abe uteacher ezimpilweni zethu. Siyamdinga ke lo teacher. Simdinga ukudlula ngoba nalabo sibathembile sithi nabo bahamba ngokuphelele kulendlela. Abanye babo baphuma endleleni. Manje sosizwa yini ukuze sibone ukuthi engathi sebephumile endleleni ozibani, ukuze thina ke singeke silokhu silandelile noma sebephumile endleleni. Sosizwa yini uthisha ongumoya ongcwele olithiza uyokusifundisa yonke into, sokwazi ukuthi ngalokho asifundise khona sikwazi ukudisena noma ukuhlola ukuthi kodwa mina umoya ongcwele wathi mayengifundisa akusikhona lokhu. Lithi izwi mangabe likhuluma, but nje uma ngabe mhlambe ngimchaza ngendlela afundisa ngayo umoya ongcwele, ngendlela mina uNkulunkulu avela ngayo noma avele ngayo futhi nasavela ngayo kumina, umoya ongcwele kumina ufike waqhamuka ewuthisha omangazayo ngendlela eyisimangaliso, yamangaza. Ufike wangifundisa practically. Ngiyathemba abanye bazoyizwa lento, or wonke umuntu, just hope wonke umuntu ayizwe le ndaba. Ufike wangifundisa practically umoya ongcwele before ngizoze ezweni. Ngithe uma ngabe sengifika ezweni ngathola lokhu abekade engibonise khona noma engifundise khona practically, ngathi uma ngabe ngikuthola ngathi awunakho lokhu sengikufunda ke manje ezweni kuukuthi yena bekade esengibonisile khona practically. Ungumoya okwenza ukuthi uma ngabe kufundisa ngithi uyasazi ngokuhlukahlukana kwethu, uyawazi ama abilities ethu ukuthi lo mangimfundisa ngalendlela, lo mangimfundisa ngalendlela uzo understanda, and ke manje uyakwazi ukuthi akufundise ngalendlela le athi yena uma ngabe sekufundisile uunderstand, ngoba inhloso yakhe akusikhona ukuthi mawusufundile ufeyile. Inhloso yakhe ukuthi na kanjani mawufundile phasa. That's why ke manje wenza sure ukuthi mawufunda i-understand lento uqala ilethe ngama practicals, uthi mawusuyezweni ufike uyithole khona kanjani ke ngama practicals. Umunye uzobuza ukuthi kanjani ngama practicals. Umoya ongcwele siyathola ezwini encwadini kaJoel ku chapter 2, siphinde sithole futhi nasencwadini yezenzo ku chapter 2 la khona lithi khona izwi ngeinsuku zokugcina. uNkulunkulu uyakuthulula umoya ongcwele kuyona yonke inyama. Elithi ke futhi maliqhubeka izwi lithi abancane bayokubona imibono, bese lithi abadala bayokuphupha amaphupho. Uma ungakulibhekisise kahle lawo mazwi lawo, abancane bayokubona imibono, ama visions, abadala bokuphupha amaphupho. Ngeke ngayichaza nje yonke leyo part leyo kuma video previous, mhlawumbe ukubuyela uyobheka khona, angeke ngisabuyela kakhulu lapho. Kodwa na indaba la ikhona, uma ungakubhekisise kahle
ivision noma umbono into eyenzeka kumuntu mangabe ebhekile ngamehlo akhe omabili engalele athebhekile abone umbono ivision lithi izwi ngeinsuku zokugcina umoya ongcwele uyawukwehlela kuyona yonke inyama abancane bayokubona imibono yani le abazobe beyibona imibono mayelana nalenkosi esilandelayo enguJesu Kristu konke kumayelana nje nenkosi enguJesu Kristu andeke manje lembono mangabe eyiletha umoya ongcwele emntwini uyiletha ngoba umbono ebhekile umuntu bese kuzothi komunye uma ngabe alethe iphupho ke liza kanjani kufanele umuntu aphathe ubuthongo alale bese yaphupha and lokho akuphuphayo umuntu ngaleso sikhathi kusuke kuumoya ongcwele ezombonisa futhi ngale nkosi enguJesu Kristu ngoba konke kumayelana nenkosi uJesu Kristu umehluko ukuthi omunye ubone ebhekile umehluko ukuthi omunye ubona elele kodwa mawunga kubabhekisise kahle laba bantu bonke bayabona and bonke laba bantu baboniswa ngubani ngumoya ongcwele ilamandla asuke ehlele kubona bese beyaqala bayabona omunye ebhekile omunye lele omunye ngathi ebona ebhekile lokho akubonayo kudinge ukuthi umoya ongcwele ka-interpret ukuthi lokhu kosukubonile nayi interpretation yakhona omunye naye futhi athebona elele naye still kudinge i-interpretation ngoba uNkulunkulu ukhulumile nje ukuthi kuthini uyokhuluma ngama riddles uzoyiletha le ndaba lena nje ifihlakale bese idinga i-interpretation and futhi yena umoya ongcwele yakwazi ukuthi ayilethe futhi i-interpretation lokho sukubonile abanye ngithe babona bebhekile abanye belele kodwa ekugcineni bonke isource yi1 nguNkulunkulu and uma ngabe isource i1 bonke babona okufanele ukuthi uNkulunkulu akwambule kubona ngereason yokuthi uzobafundisa angithi lithi lelizwi umoya ongcwele uyakusifundisa konke sokhuluma nje ngaleyo ndaba ngithi ngiqale ngiyiveze le ndaba ukuze uzongiunderstand ukuthi uma ngabe sengikhuluma ngokuthi mina ungifundise kanjani practically ungifundise ngohlobo lokuthi ke mina esikhathini esiningi ever since uNkulunkulu aqala nje ukuvela kumina ngimbona mangiphupha most of the time ngimbona mangiphupha ngiyumuntu othuma ngabe elele bese yaphupha and then ke khona ngizokubona not every day ayonto eyenzekala every day but ngekhathi ezithile bese yenzeka kwenzekala ke ngelinye ilanga uNkulunkulu wangibonisa ngangiphupha angithi lithi izwi likaNkulunkulu futhi umoya ongcwele uyothi mawusufikile kuthina sokuphupha namaphupho then ngalelo langa lelo ke ngangiphupha and mangiphupha nyambona lo muntu and lo muntu njengoba ngimbhekile before ngibone yena sasibhabhadiswa endaweni and kule ndawo le sasibhabhadiswa kuyona indawo nje ekahle nje more like a swimming pool sasibhabhadiswa kuyona and bawuthi uma uqeda ukubhabhadiswa bese uyaphuma umela ngaphandle bese uyaqhokiswa nami ngaphuma ngama ngaphandle ngaqhokiswa mangiqeda ukugqokiswa kanjalo mangima ngibheka ngiyabona mani khona umuntu oqhamuka phezulu but uyehla futhi njengoba eza indawo ahamba kuyona ingathi ama steps but lama steps lawo ngazathi building but le building futhi ngathi building nje endala kodwa nama steps akhuphuka phezulu kodwa yena wayehla ngawo wehla ngalama steps ngambuka lo muntu owehla ngama steps waze wafika phansi uthe uma ngabe sefike phansi kwiground kwilevel yeground njengoba nami ngimile wase yaqala eyeza and engakunothisa ukuthi babe khona nabanye emaceleni but ifocus yami ingekho kubona ngizangibone ngalaba abanye whether kwakuyizingelosi noma kwakuobani angazi kodwa nange ngamnothisa kakhulu amehlo ami ahlala kuyena kakhulu yilo owathi mangabe elokhehla wathi mangabe sefikile phansi wase eyeza uma ngabe eza nganothisa something kuyena ukuthi all around yena eyedwa liyana izulu linetha yena
Angizange ngikunothise noma uba amanzi noma kubanjani, kodwa liyana izulu linetha nje kuye kuphela. And njengoba eza leli zulu njengoba lina kuye lihamba naye. Njengoba uqalele elok eza lihamba naye, lina nje around yena naye uyahamba, nezulu lina nje around yena. And manje njengoba elok eza usondela la kumina, khona lo owayemela eduzane kwami kwakungumama. And njengoba emile nje la eduzane kwami, useyangibuza ke uthi ngubani loya? Ngimphenduleke mina ngithi lo nguNkulunkulu wabo bonke laba abantu ababhabhadiswa la. Angithi besikade sibhabhadiswa nami ngiphuma khona. So ngithi uNkulunkulu wabo bonke laba abantu ababhabhadiswa la. Uyaqhubeka njalo uyeza. Bese ethi ngathi futhi wayengibona ukuthi ngithukile. Bese ethi kumina, hayi ungabaleki yima. Uthe mayesho kanjalo ngathi mina hey lo muntu ngiyambona phela. Uma ngingathintwa yilo ngofa nokufa, angifuni nje nokuthi azangithinte. Kwacaca nje kumina ukuthi nguNkulunkulu ende akekho wangitshela. Ungibuza nje akekho ngitshelile, kusho ukuthi umoya kaNkulunkulu wasebenza ngaleso sikhathi wayiletha leyo revelation leyo. Uthe uma ngabe esilokho esondela ngabona ukuthi phela maye ngangithinta, hayi ngeke ngiphile. Ngabamba lo mama ngesandla lo ebekade ngikhuluma naye eceleni. Ngabaleka, ngithe uma ngabe ngibaleka kwaba nje ukuthi ngizogijima nje bese ngijika ikhona naye. Even kwalokho ngase ngiyaphaphama. Ama practicals lawo awaletha kumina ngaleso sikhathi leso. Then ngaphaphama. The uma ngabe sengiphaphamile ngathi mina elinye iphupho ke ngiliphuphile namhlanje. Ngivele ngaphupha inkosi uqobo lwayo, but ngangakabi nalwazi olwanele lonke nje oliphelele, until one day uma ngabe ngizofunda iBhayibheli. Ngathi uma ngabe sengifunda ke iBhayibheli lo ngilifunda iBhayibheli ngoba umoya oyingcwele uyakwazi ukuthi uthi ungalazi at all iBhayibheli futhi ungazange waliyela ngisho eBible school, kodwa yena afika kufundise. Uyilo teacher lo ozothi uma ngabe kufundisa even akufundisa izinto ongeke uyithole eBible school kodwa uzoyithola kuyena and zibe perfect ngoba ziba sezwini. Ngathi uma ngabe nje ngilo ngilifundisa ngoba kwahamba ngagcina ngithola iBhayibheli, ngagcina ke sengilokho ngiqala ngilifunda. One day ngafika encwadini ka1 John chapter 5. Ngathi uma ngabe ngifunda uverse 6 wakhona ke ngufundeke wafundeka kanje kumina. Ngathi uma ngabe ngifunda yathi, this is he who came by water and blood, Jesus Christ. Ngiyakhumbula ngama nje lapho. Ithi this is he who came by water and blood, Jesus Christ. Ngakhumbula ngathi nje uma ngabe ngilifunda lelizwi leli ngakhumbula leliyaphupho lalo muntu owayeza linetha around yena. Lithi nguye lo owayeza who came by water. But ngase ngiqakwa indaba ethi and blood, kodwa lithi nguJesu Kristu lo engambona. This is he who came by water. Uyayibona manje sengiyithole ezwini ke manje sengiyayifunda ke manje sengiba neunderstanding ukuthi nguye lo oweza ngamanzi ngesikhathi mina engibonisa umoya ongcwele. Kodwa ngase ngiqawa ukuthi igazi angizange ngilibone. Ngangaliyeka iBhayibheli lapha impela ngilifunda, ngangalishiya nje ngaphuma endlini ngahamba ngilo ngicabanga lento ngaze ngawujika nasegate ngabuya ngazi ngangiyokwenzani ngabuya but nje ngilo ngiyacabanga. Lithini lelizwi nguye uJesu Kristu. Ngase ngiba nendaba yokuthi ayimani igazi ngilibonanga. Ngathi ake ngiphinde ngibuyele ngiyolifunda futhi lelizwi. Ngoba ngafunda nje wafa khona ngamangala. Uyabona makufika isikhathi sesambulo serevelation, then ngamangala ngaphinde ngabuya ngazolifunda futhi ngaliqedelela. Lithi not only by water. Ngamangala futhi ukuthi ayibo njengoba mina ngiqayekile nje ukuthi ngimbone nje ngabona amanzi, ngambona yena kodwa ngabona amanzi, igazi ngilibonanga. Lase liyangiphendula mangibuya ngaphandle lathi not only by water. Uyabona nje uNkulunkulu wayesikhuluma that day ukuthi hayi ngamanzi kuphela. Yebo wena ubona amanzi kuphela kodwa hayi ngamanzi kuphela. Bese lithi but by water and blood. Ngase ngithi okay,
okusho ukuthi angilibonanga igazi kodwa kusho ukuthi lalikhona. Ngaqhubeka ngafunda and lithi and it is the spirit who bears witness, umoya ofakazayo, because the spirit is truth, ngoba umoya uliqiniso. Ngumoya ofakazayo ngoba umoya uliqiniso. Mhlambe nje ngifunde uverse 7 no 8. Lithi for 7, for there are three that bear witness in heaven, the Father. I understand ageke makuloku isikhathi ukuthi malithi the Father kusho ukuthi the blood lengalibonanga, the Father, the word, ulizwi, amanzi, and the Holy Spirit, and these three are one. Asiphinde sifunde verse 8 lithi and there are three that bear witness on earth, the Spirit, umoya oyingcwele, the water njengoba ngawabona amanzi, ulizwi, and the blood njengoba ngalibonanga igazi. Angithi the Father elithi izwi akekho ongabona ubaba aphile noNkulunkulu aphile. Lithi and the blood, and these three agree as one. Nga understand even nana le part yokuthi malithi and these three agree as one, ukuthi bawu 3 kodwa bavumelana njengoyedwa ngoba vele ungoyedwa. Ngayi understand yonke lo part leyo. Ngiletha ubufakazi la, ubufakazi obuthi umoya oyingcwele uyakwazi ukuthi umuntu amfundise practically, bese zokwazi ukuthi ke manje athi uma ngabe sekulethe ezwini ukwazi ukuthi lento ayiletha kuwena ezwini uyi understand much better ngoba ukubonisile yona practical. Angithi umoya oyingcwele lithi uzuthisha futhi umoya weqiniso. Uma ngabe ulifunda lapha encwadini kaJohn ku chapter 6 uthi uJesu mangabe ekhuluma laba ababemlandela ngaleso sikhathi, kwakunabafundi bakhe nesiquke sasimlandela ngaleso sikhathi leso, uthi uJesu yena uyisinkwa sokuphila. Mhlambe nje ngingayiquote kuphela ngiyifunde ukuze izokuzwakala kahle. uJesu Kristu uthi I am the bread of life, John chapter 6 verse 48. Uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Angithi uma ngabe ulisilifunda izwi kuJohn ku chapter not kuJohn ku Matthew chapter 6 lapha mawufunda about the prayer, umkhuleko, Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, usiphi isinkwa sethu semihla ngemihla. Masilifunda lelizwi usiphi isinkwa sethu semihla ngemihla, our daily bread. Most of the time siyacabanga ukuthi malithi iBhayibheli usiphi isinkwa sethu semihla ngemihla likhuluma ngokudla noma isinkwa iblue ribbon noma isasko. Kodwa uma ngabe usuya a bit deep ezweni yabona ukuthi cha suke lingakhulumi ngesinkwa lesi blue ribbon nosasko nokudla, kodwa likhuluma ngayo uJesu Kristu. Malithi usiphi isinkwa sethu semihla ngemihla, that is Jesus Christ himself, ngoba lithi ku verse 48 I am the bread of life, our daily bread, and that bread of life is Jesus Christ. Lithi uma ngabe ulifunda lithi ku 49 your fathers ate the manna in the wilderness and are dead. Baba benu bayidla mana ehlane noma okhokho benu bayidla mana ehlane and bafa. Uthi ku 50 this is the bread which came down from heaven that one may eat of it and not die. Ekhuluma ngayo uJesu Kristu ukuthi uyisinkwa lesokuthi esiqhamuke ezulwini ukuthi umuntu la ayothuma edla khona umuntu angafi. Ngifuna ukuthi uyiunderstand kahle le ndaba. Ithi uma ngabe uqhubeka ku verse 51 ukuze nje izo understandeka kahle. Uthi uJesu I am the living bread which came down from heaven. Ngiyisinkwa sokuphila siqhamuke ezulwini. If anyone eats of this bread he will live forever. Mangabe umuntu edla kulesi sinkwa uyakuphila ingona phakade. And the bread that I shall give is my flesh. Isinkwa enyakunikezela ngaso ngumzimba wami, which I shall give for the life of the world. Enyonikezela ngawo kube ngokuphila komhlaba. Ithi ku 52 the Jews therefore quarreled among themselves saying how can this man give us his flesh to eat. Kuba amaJuda ayekhona ngaleso sikhathi yabadida lenkulumo baze babuzana bebodwa lo muntu lo angasipha kanjani inyama yakhe, iflesh yakhe siyidle.
baxakeka ngempela ukuthi usho kanjani lo muntu ukuthi angasinikeza inyama yakhe sidle. Ithi ku53, then Jesus said to them, most assuredly, kukhuluma uJesu, most assuredly ngiqinisile, truly truly I say to you, ngithi kini, unless you eat the flesh of the Son of Man, ngaphandle kokuthi uma ngabudla inyama yendodana yomuntu and drink his blood, uphuze negazi lakhe, you have no life in you, kusho ukuthi awunakuphila kuyena. 54, whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, odla inyama yami aphuze igazi lami nokuphila kuyingunaphakade, and I will raise him up at the last day, futhi ngosuku lokugcina ngiyakumvusa lowo muntu loyo. Uma ngabe ulifunda lelizwi la ngendlela ayekhuluma ngayo uJesu, abazange bam-understand ngoba amazwi ayewakhuluma ayedinga isambulo, ayedinga i-revelation to understand. Ngaphandle kwesambulo, that's why babedidekile lo muntu angasipha kanjani, uphinda athi futhi siphinde siphuze negazi lakhe, babengayi-understand yonke leyo ndaba leyo ukuthi usho kuphi uma ngabe ekhuluma lokho. Namanje ngaphandle kwe-revelation, ngaphandle kokuthi umoya oyingcwele akuphe ama-practicals kuqala, and then bese uthi uma uyezwini u-understand, ngaphandle kokuthi akuphe lawo ma-practicals oku i-revelation yalo lelizwi lelo zothi mawusulifunda khona uzoba ne-understanding, ngeke uzul-understand izwi lo banzima kakhulu. But uma ngabe sekwazile umoya oyingcwele ukuthi abe uteacher ngalendlela leyo ukuthi akuphe ama-practicals kuqala, kubalula uma usufunda ube ne-understanding ke manje ukuthi umoya oyingcwele akufundise ukwazi uku-understand ukuthi umzimba wakhe uJesu Kristu lo esiwudlayo lokumele siwudle every day yizwi iBhayibheli. Mawulokho lifunda malanga wonke liyisinkwa sokuphila, and manje njalo wena lokhu ufunda izwi and manje uthola isinkwa sokuphila, lapho uyaphila lesinkwa lesi sikunikeza ukuphila malanga wonke. Bese liyaqhubeka lelizwi leli lithi futhi aphinde aphuze igazi lami, and manje uzoxakeka ukuthi okay, uma ngabe isinkwa yizwi then igazi yiliphi, ngiliphuza nini igazi, kanjani igazi? Angithi manje ngenzela ukuthi understand umoya oyingcwele ukuthi uteacher ngalopho hlobo, then ke manje igazi ngiliphuza nini? Ngiyabona okwesinkwa umzimba wakhe yizwi, isinkwa sokuphila njalo mangilongifunda izwi, but igazi ngiliphuza nini? Lalela ke, mina ngaba ne-understanding la from ukumbono angibonisa wona ukuthi mina ngabona yena eza lalina all around yena, kodwa kwakungesiwona amanzi, wayengezinga amanzi kuphela, negazi lalikhona kuphela ukuthi lalifihlekile, angikwazanga ukuthi ngilibone. So nga-understand ukuthi uma ngabe udla lesi sinkwa, ufunda leli Bhayibheli, ulizwa lambulwa kuwena, uthola ukuphila la ezwini, and manje njengoba uthola ukuphila la ezwini awuliboni igazi oliphuzayo lifihlakele, hayi ukuthi alikho, nalo likhona, ukuthi nje kodwa manje lifihlakele. That's why ungaliboni ngesikhathi lokhudla lelizwe liphila lambulwa lapha kuwena, negazi automatically uyaliphuza, and manje lento iyinkulumo efihlakele edinga ini i-revelation kabani kamoya oyingcwele ozokwazi ukuthi abe uteacher. Ngesikhathi uJesu beyombulala, bemshaya, bemthuka, bemenza konke, beyombethela, bagcina ekugcineni sebembethelile. Bathi uma ngabe sebembethela bemfaka izipikili indawo zonke, emasayidini, ezandleni, einyaweni, esiswini, bebhizi bemfaka izipikili, bona ababembulala ngaleso sikhathi leso babengana revelation, babengena sambulo ukuthi lo abambulalayo ungubani, babengenalo ulwazi oluphelele. And manje abebembulala wayebatshela malanga wonke ukuthi mina ngubani, ehlaleshe ethi mina ngiyindodana yokuphila, ehlaleshe ethi odla lenyama le aphuze igazi lami uyoba nokuphila okuyingunaphakade, futhi ngosuku lokugcina ngiyakumvusa. Abafunanga bona ukukholwa lokho, njengoba bengafunanga ukukholwa, as a result baluza
isambulo esasizokwambulwa kubona. Namhlanje baningi nje abantu abangafuni ukulukholwa izwi makushunyayezwa kubona. As a result ke manje bese beluza this revelation ofanele bayithole eza ngoMoya oNgcwele ezokwazi ukuthi basize. Ngokungafuni ukukholwa kwabo bagcina bembethela esiphambanweni, bagcina bembulala, and lwaba bembethela umdali wezulu nomhlaba ngoNkulunkulu uqobo lwakhe. Kodwa bona babebona umuntu, babethi babethela nje umuntu, and lwaba bembethela kwakuyinkosi yamakhosi, ukuphila kwabantu bonke kukuyena, and bona bamthatha bamphanyeka esiphambanweni bambethela. And njengoba bembethela nje ngokwabantu babebulala uJesu, but eqinisweni noNkulunkulu wayekhona. Ngoba abahlukani sithema ngabe selifunda lathi nje laba bawu3 they agree as one, bahlala bevumelana njengoyedwa, kusho ukuthi bahlala bendawonye futhi abahlukani. And manje mawuthinto oyi1 wabo usubathinte bo3 nobaba wayekhona. That's why ngithi babulala uNkulunkulu uqobo lwabo abantu ngaleso sikhathi leso. Lento ke isenzeka ke even namhlanje, liyashunyayela izwi kaNkulunkulu, abantu bayatshelwa ngoJesu Kristu. Umehluko namhlanje ukuthi abantu abambetheli esiphambanweni physically njengoba amaJuda enza ngalesa sikhathi, kodwa kusesekhona abantu abasambethela namhlanje uJesu Kristu. Ngoba liyashunyayela izwi, bayatshelwa ngoJesu Kristu, bayaziswa abantu ukuthi siyamdinga uMoya oNgcwele. Abantu abafuna ukumkholwa, abafuna ukumamkela. As a result namhlanje basamthuka, namhlanje basamkhafulela ngamathe, namhlanje basambethela. And lo abamphikayo nabangamfuna abantu nguyena owumdali weimpilo zabo, nguyena owuNkulunkulu weimpilo zabo, nguyena ophethe ukuphila kwabo. Lwabangamfuni bona balibele ukubamba indaba zokuthi umJuda umlungu, balibele ukubamba zonke lezo zinto lezo, balahlekelwe isambulo. And lesambulo siza ngoMoya oNgcwele elithi uzokusifundisa konke. Nami konke nje lo engikukhulumayo bengeke ngize ngikuthole indawo kuba uMoya oNgcwele akazange afike empilweni yami ngikwazi ukuyithola le ndaba ukuthi hayibo ukhona uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba nakho konke, asiyiphileli thina. And njengoba siphila nje siphila ngenxa yakhe. Namhlanje kubuyalizwa lelizwi kungenxa yakhe ukuthi lizwe khona uzokholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi okuphila kwakho. And then ke manje ukwazi ukuthi bese uyaphepha kulaka oluzayo oluyokwehlela abantu abangazange bamfuna uNkulunkulu. Bonke abayovuma ukumkholwa bayokwazi ukuthi ke bona bese beyaphepha. Namhlanje ngithi mina basambethela abantu, and engathi abantu bebengaphenduka babuyisane naye ngoba ithuba yilo leli besaphila la emhlabeni. Ngale kwethuna akekho shumayelayo, ngale kwethuna akekho yobaphendula, kodwa isikhathi esinaso yiso lesi njengamanje sesaphila la emhlabeni. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Uma ungamkholwa uyokunikeza uMoya oNgcwele, and uMoya oNgcwele uyokufundisa konke. Uyoqala ukubona ukuthi kanti bowusebumnyama nobungakanani, uyoqala ukubona ukuthi kanti bowulahleke kangakanani ukube bewufe before wamkela uJesu. Uyomangala ukuthi kanti bowuyesihogweni, ubuyolahla, ubuyolakeni lukaNkulunkulu, and uyombonga uNkulunkulu. Uma ungakholwa ubuyisane naye. Abantu abaningi abafuna ukukholwa namanje, abafuna ukukholwa namanje basambethela. And akukho kunye ukuphila ngaphandle kokuthi abantu bakholwe ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Akukho kunye ukuphila, ayikho enye inkosi, akekho omunye uNkulunkulu, uyedwa oweze emhlabeni. And usinikeza uMoya oyedwa owambula uJesu. Lo moya uthi mawufika ukubonisa, ngithi lithi izwe sakubona imibono sokubhopha amaphupho, fanele uyibone lenkosi. That's why ngiyaye ngihlale ngithi mina ungamlandela uNkulunkulu ongamazi, funa ukwazana naye, yazana naye, yiba ne close relationship naye, leyo ukuthi uhlala uhamba naye malanga wonke. Hlala kuyena, ube ngumuntu ohleli kuNkulunkulu, then uzokwazi ukuthi uphephe entweni eziningi. Kodwa uma ngabe ukuthi awufuni ukuthi konke lokho kwenzeke kuwena, maye kuwena. Angifuni ukuba mude kakhulu, bengisaletha nje leyo ndaba leyo nje namhlanje. Sizoyiqhubha le ndaba uthisha
sifundisa okuningi ukulethela umbono wodwa lo mbono ozothi mawusubonile ulethe izambulo eziningi mawulokhu ufundizwi through lo mbono kube kuningi okwambulekayo ngani ezwini. That's why ngiyangithanda ukuthi uma ngabe ngilifundisa nje mina izwi ngifundise engikwaziyo engikwambulelo uNkulunkulu angilethi into engicabanga ukuthi abantu ngathi bayayidinga. Ngilethe into uNkulunkulu ayambule kumina wayiletha kumina. Maye ngayilethanga lutho ngeke ngize ngaletha lutho. Kodwa lokho asuke kwambulile nyaye ngilethe khona ngoba kushuthi uyazi ukuthi kungana kwambule kumina uyazi ukuthi kushuthi kukhona okufanele basizakale ngalokho. Ente soqhubeka ngalomoya ongcwele engithisha esifundisa kuningi engingaqoqa ngaye but ke ngomusa wenkosi ake siyibambe lapho nje okwamanje. Ngibonge ngama subscribers, ngibonge ngama comments, ngibonge ngama likes, ngibonge ngakho konke enikwenzayo. Channel members ngiyabonga nabasupporta eceleni, abasupporta financially, indlela zonke engathi inkosi nganibusisa khona konke. Ngomusa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwi video elandelayo. Amen.